Benakhona ekutheni kwami bekunezinto ade ngiyilandela ngizenze. Uyazi kube khona izinto othiwa zenze hamba ngemigomo ethize. Ngawa nje ngizosho mhlawumbe abaningi bayakwazi abanye esikade sinabo kule bhizinisi. Kuthiwa kufuneke uma uthwele ube nenkukhu emnyama ogeza ngayo njalo ngenyanga. Bese uhlaba inkukhu ezu-8. Manje abantu mabona lezi nkukhu kodwa angibabizi bazozidla. Ufike ngiyiphose ihambe khona lapha emfuleni. Okay. Ihambe nomfuleni. Hayi. Ngibona ukuthi hayi akusahambi kahle manje. Kangokuba into eyenzekile mfowethu ehlala futhi nakhona ngidle lezi ngane zami ezimbili umfana nentombazana. Sure. Lesithwalo mfowethu bese sasenzile. Kangokuba mangithola kuthiwa sishaya even inzalo yami. Ingane ngakuluza umntwana umfana. Hawo. Ngabuya ngazoluza ingane yentombazana. Kangokuba kwamina nemfowethu uma ngifika phansi kwabantu bese nginalento nje echithi. Yabona. Ayisasebenzi manje lento. Isihlahlahla limjikela. Kangokuba even noma ngidle amanzi ampondwayo. Ngicabanga nabantu mfowethu kwamba bacishe ungibulala. Ngoba kahle kahle nje angikutshele futhi umsakazi ukuthi nomsakazi nami buyele ekhaya kwaba khona umuntu engambulala. Yo. Nilwa silwa. Nina bakashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPhaphekhanda ehlala nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Asibingelele kuleli lembube, sibingelele kweKZN yonkana, sibingelele kubona wonke amakhosi akhona akhele lelizwe likaMthaniya, sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona ngaphandle Afrika nasephesheya kwelwandle ke siyabingelela iBlack Life TV igama le channel kanti ke igama lohlelo izimpande zama-Afrika. Igama lami uKings Chaka ngwalapha kaluqa mfoka amancinza kancane ayidedela intombambi yesokeni ubhambathi mhlana amagwala. Asingena ohlelweni siza ukuthi abasihambele namhlanje bayithama indaba bathini. Thina ukuthi uzothola udaba nje bona basixoxele bese siyaqhubeka nempilo injengoba injalo sikhuze la ngakhuzeka khona. Asibingelele bhuti sabona. Ngiyabuyela umsakazi. Injani na? Ngiyaphila Nkosi yami. Hayi mfowethu siphilile nathi. Yini nje nesifikela negaxa ubani lo? Lo mfowethu phansi endaweni yaseDalhousie. Mfowethu asingena odabeni mhlawumbe from ekhaya eDalhousie la ukhulele khona kuyaphezulu size sifikela kunenkinga khona. Msakazi nani babukele emakhaya nje wangila namhlanje mfowethu. Ngumuntu wesilisa mfowethu. Mhlambeni namhlanje ngizosizakala. Nabanye abantu lesabazokwazi basizakale nabo mfowethu. Alright. UThulani mfowethu uye waba nenkinga uhambe lempilo kahle usanenkinga kuzoba imali mfowethu. Sure. uThulane mfowethu ngifika la eThekwini bengade nginentombazane ekaTaladu Siboko. IngumXhosa. Ekubeni ihlala nale ntombazane mfowethu sahlala nayo nginoma wengane nje mfowethu noma ingane ababili mangaphosisi mfowethu. Ekubeni noma ingane ababili mfowethu ngumuntu futhi ubuyaphuza uphuzo oludakayo. Okay. Ekuphuzeni kwami uphuzo oludakayo babukele emakhaya nawe umsakazi wami mfowethu. Kuhambe isikhathi la ngithole indawo yokuhlala la eThekwini. Mangithola indawo yokuhlala eThekwini noma umuntu engizwana naye mfowethu besingenayo ingane kodwa kunomama bengane zami ababili awu engasathandani. Sure. Ekuhambeni kwempilo mfowethu ngihlangana nentombazane yomXhosa. Intombazane yomXhosa iwumngani noma nontombazane lo othandana street sakho ya. Kuye ube mfowethu lo mama wengane engithana naye umuntu ongahambisani nophuzo oludakayo. Oh yeah. Ngihambisana nophuzo oludakayo mfowethu kube khona ikhadi la ngicenga khona athi akathanda ukuthi ngiphume ngihambe ngohlala nabantu ngaphandle abaphuza. Okungenana ngithenge izinto zami lezi ezibandla endlini engene ngihlale endlini. Ekutholeni uma ingane yami ndobe nomntombazane omXhosa babangani naye. Oh lo umfice endlini yokuqasha. Endlini yokuqasha. Okay. Babangani naye mfowethu. Ngisho ngeke ngisho nomfowethu ngingasabi ngikhuluma iqiniso ngoba ngila bonke ababukele emakhaya bangibuka ekushoyo kuyiqiniso ngoba kunjalo. Ekubena lokho siyazi mfowethu ukuthi ekuhambeni kwezikhathi kuye kube khona ikhadi la ukuthi niyaphuza akugcini msakazi ngokuthi kube mnandi kube kuphela kodwa kukhona isikhathi la uzokwazi ukuthi ube khona isikhathi la ukuthi lo muntu lo womXhosa uma ingane wengekho mfowethu engekho nga endapha sekuvuka imizwa ngaphela nami ngumuntu ophilayo.
Oh, nenze njalo. Senza njalo mfowethu. Hawu nina na. Okay. Ake ngizwe. Masenza kanjalo hlonishwa kunemigomo esingayilandelanga. Okay. Ngoba kwasekuphuthuma kakhulu yazi phela into iy'nhlelo yala. zama-TV zisitshela ukuthi uma siyocansini nomuntu ofana asifake isivikelo. Oh, ijazi lomkhwenyana. Ijazi lomkhwenyana. Okay. Ijazi Alright. lomkhwenyana. Ngike alifake ijazi lomkhwenyana mfethu. Uye nje? Ngiye nje kanjalo. Kabi yami. Okay. Hayi, into zakhona uzothengisa, into zakhona. Nzima kakhulu. Hayi into zakhona. Makwenzeka sihlale mfaka. Angitshela ukuthi ukhona isisu. Sekuhlala isisu. Hawu, na. Yo. Mangumbela bamiza kumangumbela. Usuyithwele. Athi kunjalo. Ngoba Linda Mkhonto. Obukhulu. Kuloko ntontwana seningane. Kwaba kwenzeka kanjalo mfuthu. Kube khona isikhathi la mfowethu ngisabe ukutshela lo sisi esigaya naye endlini emphesana ngoba ngisho ukuthi uma umuntu lo engizwana naye wehleze ngikhuza. Sure. Ethi akathanda ukuthi njalo kancane ngiphume ngihambe ngihlale ngimshiye endlini ngihambe ngophuza ngaphandle. Hey, inzima lento ntaba. Hayi mfethu kufika isikhathi la uthi ke masiba nomntwana ngiyasaba phela umuntu sinasikhathi sidezizwana naye angazi ngizomtshela kanjani ukuthi sekhona isithi ngoba uhlukana kwami naye ngimosheka impilo yami. Yeah. Thina abantu besisa isikhathi siyadinga abantu esophisa nabo. Awukwazi ukuhlala Uwedwa nje siqu. Hawu ngeke. Into njani lo hlala yedwa? Hey, akuke ngazizwaliseka. Nasensizweni kuyoba khona abantu akanteke. Uyabona abantu akanteke mfuthu. Hey, ngazi ngitshela kanjani. Ngaqhamukela ilanga ngaqhamuka nesu lokuthi ake ngitshele intombazane omXhosa ukuthi sisi ngicela ukuthi umuve la. Ukwazi ukuthi ushiye ukhuleke nalo manga nami. Ngoba uyazi kwawena. Senze icaso bawu2. Yeah. Ukuthi sikwazi ukulala. Sihambele usisi emuva. Ngoba akuzonda impilo yakho yonke. Because ukhonzile nabangani futhi ngoba uyena owathi akanankinga uma hlala soba usuku ngoba uyakuthemba njengomngani wakhe. Yeah. Khamba lesikhathi ngithi ngicela ungihambele uyohlala kwendawo. Kube sengathi into ezwakalayo ngithi okay kodwa ngizoqhubeka. Ngiyomondla umntwana eceleni. Nabasekhaya uyedwa umuntu engizomazisa. Omunye wabafuthu ongilamayo ukuthi mfuthu nengane kanje. Makhola ungicongulele khona ngicela ukuthi ungilele khona. Sakazi ekuhambeni isikhathi ngibona ukuthi lento iqhubeke. The usisi phela usiyahluleka manje ukuthi hayibo. Nakho lo muntu okhiphize efihla ingane yakhe. Ngoba phela ingane yami zohambe nenkinga akwazi ukufihla ingane iminyaka yonke. Hayi ngangempela mfuthu kuyenzeka lesikhathi. The emva kwesikhathi lapho kwaphela 7 years ehambile. 7 years ehambile. Wathi ucela ukuletha umntwana sekhulile. Wathi ucela umuntu ungaphuma ngikhuluma ngomphuthu umntwana wengaka wesaneminyaka emihlanu. Wathi ucela umletha afika vakasha. Ngathi kodwa anginankinga ukuthi umntwana afika vakasha. Ngicela ukuthi wena lento yami ihlale nawe sibeni ngasonke isikhathi. Mina ngizokwazi ukuthi ngidile nayo ukuthi siyelisha kanjani. Hayi nangempela kufika isikhathi avakasha umntwana. Kanti ngizothi ngihambile mfowethu. Afika usisi la. Nasho usekhathele phela. Khathele wenze isiko. Avele indaba ebeke njengoba ngathi yazi manje. Mawungasho ukuthi lengane yakho kulo mngani wami. Uzobona uzona njalo. Nangempela afika khanda umntwana. Uma ekhanda umntwana athi babakho wena sokwenza iplana nje ukuthi babakho rape. Naye lo sisi lo mkhosa mfowethu into engeke bakhanda isu nomphathina wakho wayesenayo. Bathenga umntwana ngamamazi. Bathenga umntanami. Babethenga umntanami ukuthi akubaba kathi ongidlongolile. Ayish. Hayi. Uyazi mfowethu icala lokudlongolile. Lenzima. Inzima mfowethu. Nabakadlodlo ingalo umthetho mayifika izokulanda. Kuthiwa awunacala kuze kube isikhathi la enkantolo ikuthola unecala. Guilty. Nangempela mfowethu ngihambe ngiboshwe. Kwenye lamajele engikwazi ukulisho kodwa elikhona lela. Engikwazi ukulisho. Mhlale nje mfowethu icala lokho elibhizi lihlehla. Icala lokho elibhizi lihlehla. Lokho udokile. Lokho ngidokile. Isikhathi yahamba. Isikhathi sihamba mfowethu ngibona ukuthi ngiba nenkinga neminyaka yahamba. Yeah. Ngibona ukuthi ngiba nenkinga la. Into eyenzeka ngoba ngisho ukuthi
saqhamuka nomunye wabafowethu esasiboshwe naye. Bekunesikhathi la uthothi unama-visitor naye. Wathi yazi mfowethu mfoka Celekhulu Ndamkhonto asikwazi sihlala isikhathi eside. Lamacala ethu ahlehla. Uma ehlehla lamacala ethu kodwa asigwetshwanga. Ngizokwakha isu mina. Ngizokusiza ngoba phela uyazi ngaphakathi endlini la solivale khona. Sebabuningi ubugebengu, khona ama-cellphone, zonke izinto mfowethu. Uyazi-ke mfowethu ulala ucabanga kodwa uphume nesinqumo eceleni ngakusasa ukuthi uzokwenza njani la? Uzokwenza njani la? Sure. Safika mfowethu isinqumo. Nomoya wabafowethu naye ngizomfihla igama lakhe engikwazi ukuthi ngitshela ababukeli emakhaya. Safona uma efona mfowethu kanti kunenyangana. Bese mina ngifonela omunye wabafowethu kanye noma wengane zami embili enginayo emakhaya. Enginayo emakhaya. Bese ethi mayengane zami kunenkinga enginayo. Sengicabanga ukuthi ngivele ngithwale ukuze ngikwazi lecala liphele. Angisho lokho futhi ngiphindelele sakazi nami babuyele emakhaya ngithwele. Bengikade ngithwele mfowethu. Thwele mfowethu kwangoba icala indlela enzeka ngayo laphela ngenye indlela. Lo baba lo owangisiza ukuthi angiphe lento yokuthwala wazama ngambona ukuthi uyasebenza. Ngambona ukuthi uyasebenza ngempela mfowethu. Ngayithola lento yokuthwala. Icala mfowethu laphela kwangathi khona into engenzile ngoba even namaphoyisa lawa ayengisejele eyongithatha kwawona kwavele kwenzeka ngendlela nje. Sahamba saya enkantolo. Imanje yathola ukuthi ingane isigonile ukuthi baba akayenzanga lento. Okukhamba lesikhathi nengane yami nayo ibisithi ufuna ukuba ubaba waya ngempela kuyifishela ubaba. Sifuna ukubona ubaba ngempela manje ngibona ukuthi lento angiyazi angezanga. Ngoba ngempela lento mfowethu iyangidla empilweni kakhulu. Ukuthi ingane engizalayo amandla ami onke kuthiwa ngilale nayo. Kwabanzima kakhulu. Ekuhamba nesikhathi kwahamba uthola ukuthi hayi ngempela ubaba akayazi lento. Kwase kuyaphela-ke mfowethu-ke uyazi makade uboshiwe kunezinto ezilandelayo mfowethu ngaphakathi ama-criminal record, usune-criminal record mawuthi uyafaka emsebenzini kufika kuthiwa ungathathwa ndawo. Akuthathwa ndawo. Kube buhlungu lokho. Kodwa-ke ekuthwaleni kwami mfowethu mhlawumbe abaningi abangaziyo bangibona ukuthi hayi lo mposi maze udayise nebhizinisi lenhloko nje. Ngiyasho nami hayi ngiyacabanga ukuthi hayi sike sathenga inhloko unobuso bakho phakathi. Ubuso kujwayelekile. Kanti sithenge isithwalo, okay. Kanti sithenge isithwalo. Kodwa-ke sasebenza. Ekudayiseni ibhizinisi lenhloko mfowethu lahamba kahle ibhizinisi lami. Nganemoto, ngaba nomuzi engikwazi ukuthi uthenge cash. Ngathenga indawo. Ngayithenga cash indawo ngakwazi ukuthola ukuthi ngibe nemoto futhi ibhizinisi lami lihamba nje kahle kakhulu. Ngoba nanihlezi ngifika zonke izinto. Yabona. Hamba bese namakhasimende nje amaningi futhi. Angazi. Ndakababa. Benakhona ekutheni kwami bekunezinto ade ngiyilandela ngizenza. Uyazi kube khona izinto othiwa zenze hamba ngemigomo ethize. Ngawo nje ngizosho mhlawumbe abaningi bayakwazi abanye esikade sinabo kule business. Kuthiwa kufuneke uma uthwele ube nenkukhu emnyama ogeza ngayo njalo ngenyanga. Bese uhlaba inkukhu ezu-8. Manje abamabona lezi nkukhu kodwa angibabizi bazozidla. Ufike ngiyiphose ihambe khona lapha emfuleni. Okay. Ihambe nomfuleni. Hayi. Mbona ukuthi hayi akusahambi kahle manje. Kangokuba into eyenzekile mfowethu ehlahlale futhi nakhona ingidle lezi ngane zami embili umfana nentombazana. Lesithwalo mfowethu bese sasenzile. Kangokuba mangithola kuthiwa sishaya even inzalo yami. Ingane ngakuluza umntwana umfana. Ngabuya ngazoluza ingane yentombazana. Kangokuba kwamina nemfowethu uma ngifika phakathi kwabantu bese nginalento nje echifi. Yabona. Ayisasebenzi manje lento. Isihlahlahla ingijikela. Kangokuba even noma ngidle amanzi ampondwayo. Ngicabanga nabantu mfowethu kwamba bathi bacishe ungibulala. Ngoba kahle kahle nje angikutshele futhi umsakazi ukuthi nomsakazi nami buyele ekhaya. Kwaba khona umuntu engambulala. Nilwa? Silwa ndawo. Okay. Masilwa nalo muntu kwethu ashone. Nakhona futhi kwangisebenzela ngoba akangigwetshwanga. Icala ukufakaza bathola ngoba yena wengisukelini ehlaselini kanti ngizoyivikela mina. So manje lento mfowethu iyangihlupha. Iyangihlupha ngoba nayo ingane yami le
yalomxhosa uyasho basho ukuthi uzwamhamba ishayeke la uzwamhamba ishayeke and kuyenzeka ngempela mina kangishayeki ngiba yimina kodwa ngami kodwa manixabana nabantu bazi baqisha ukubulala ulwa ngale ndlela ukuthi ungayibona nawe ungekho normal as umuntu ongaphilile ekhanda and shouldn't like iqunga isiqunga kahle kahle mfowethu ngoba akekho sefisa ukuhlala nami umuntu osuyasaba ukuhlala nami lo muntu waqala manje kuzoba inkinga soxabana ngale ndlela and kuyenzeka mfowethu kuyenzeka kodwa ngiyenzeka and lento iyadinga usizo lempela sure manje kulento uyasho ukuthi emva kokulanda lento okuthwala ulibona ibhizinisi lakho lihamba kahle belihamba right since ke manje kukhombisa ukuthi selishintshile igiya lisayifuna lento okugeza nokudijela inkukhu emfuleni selihlabela ingane lisahamba kahle still noma ngoba ngisho nomfethu ukuthi uma kusayekushaka abantu abami ngoba nalokho khona manje ngiyasaba ukuthi kuzokwenzakala angisathembi lutho akahlahla akusahambi nje kahle manje ufuna ukuyisusa mntaka ngifuna ukuyisusa ngoba ngempela mfethu ngifuna ukuyisusa ngoba kuzoba nezinye ingane iphinde ishayeke futhi and ngoba mina into nginenkinga phakathi kwabanye abantu ngicela ukuthi lento le igeze mabe lethunzi ozokwazi ukuthi angifike ekhaya igezeke lethunzi wethu ngiyakuzwa mina ngithemba ukuthi nababukele emakhaya bayakuzwa udaba lakho balilandela sithemba ukuthi nani khona ke nikutholana ekufundayo kulesi story nje mfowethu asinabayo enkingeni yakhe kusukela eqaleni kuze kuya egcineni la asekhona njengamanje siyasikwenze-ke sike sithungathe sibheke ukuthi ubani umuntu ongafaka isandla alule isandla asize sebeyanqenaka abalaphi bendabuko ukuza bezosiza reason why nina nibeni bayuse umuntu afike noma engathunywanga yithi athi i-Black Life ithe uzokunikeza lento mahhala which izinto esingayishongo namanje siyasho ayikho into esuke yamahala edicidwa yithini umuntu uyikhulumela yena nomlaphi wendabuko bavumelana ngakho esingahlangene thina ngakho nakho so musani ngenza ukuthi usiqambele amanga lapha enyangeni zini mase nifika nisenze abantu engazi bakhuluma into engesilona eqiniso siyacela nje kakhulu kama lami Kingsichaka ngakaluqa le Black Life TV kama lihlelo ke izimpande zama-Afrika seniyosala kahle It's the Black Life TV